Kunengoma engaqala ngayo. Kodwa kuyona ngifaka ku-album ngoba ngayibona engathi hhayi inomkondlo kakhulu ngoba ngangisuka ekubeni inkondlo. Oh yes. Hhayi ngayibhala ngayishintsha ngayenza iculo. Ethi thina sazalwa kanzima, sizalela ubunzima, sakhuliswa kanzima, sikhulela ubunzima, kunzima emhlabeni, webantu abasha, webantu abasha, webantu abasha, ya. Ngathi Mana kuzuthi ekhaya niba ngaki lapha ekhaya? Sasu-7. Umama uyedwa, ubaba uyedwa. Hayi ubaba uyedwa njalo umama uyedwa. Ikhona ingane. Kuningi ikhona lento sathi sifunda standard 4 kubuzwa bathi siba u2 obaba babili. Hayi ayikho lo. Ungayichazi kanjalo. Ukuthi umkhwanazo wayisifundisa. Khona ingane yaso ngiyabheda ifuna ukuthi omama babili kumama. Yes, yeah. Isithembu. Ya nobaba unesithembu kakhulu baba ubaba ubenesithembu namakhosikazi amaningi nje. Kodwa kumama sasu-7. Omama bangaki? Mama ngaki ngaze aba-7 ya. Omama Futhi ubaba-ke washeshe nje washona wadlula emhlabeni ngoba awubona ukuthi insizwa yayisazolanda unyaka nonyaka wayegana. Unyaka nonyaka wayegana. Befuyile ubesebenzaphi? Ubeyisebenza beney'tolo bosomabhizinisi ya. Obenamandla babakho. Anake iphupho uphuphani ma ubhala iphupho ophuphani? Yo mane awungithandi. Yeah. Ngathini emva wokubuya ekuhambeni nawe emsweli. Senza road safety. Yes. Sihambela ngaba nakho ukugqugqumezeleka ngoba asifake ukugqugquzeleka. Ukugqugquzeleka. Lento ukugqugqumezela ngazi nithatha kanongoma ngiyadlala abasho kanje nakho. Emva kokugqugquzeleka. Oh okay. Ekuhambeni nawe samba sisebenza siqhuba lo msebenzi we-road safety. Yes. Ngakubuka ukuthi ukuhambela indawo ukukhuluma nabantu ukuveza uthando lolu onalo ngabantu nomsebenzi ophiwe uNkulunkulu ngempela akufanele ngiyeke. Ngabe sengikhulelwa kuleso ngisaqhubeka yebo ngisaqhubeka nohambo lami olubheke empumelelweni. Ngaphazamiseka ngakhulelwa kwafanele ngiyeke ngithola umsebenzi ngoba lento yokucula inzima kakhulu ukukhanda imali ngayo. Kwafanele ngiyeke ukucula ngihambe ngofuna umsebenzi ngahamba ngaye ePretoria la engangisebenza khona emakhishini nesisu. Ngiyasebenza lapha ngiyabhala umculo ngiyakhala njalo emini babehambile ngoba phela kubuhlungu inhliziyo angazi kwenzakala nelife yami ngizofinyelela kodwa lapho engibheke khona ngiyabhala and kwafika isikhathi la ngithi khona hayi ngeke akufanele ngiphelelwe ithemba namaphupho ami kumele ngiwalahle noma bekunzima noma bekunjani ekhaya babheke mina vele ngiyathanda ngithanda kufanele ngiphumelele nginakekele ikhaya. Then ngaqala lapho ukubhalela iculo ngiyakhumbula nje yazi ngangilibhale ngenye indlela ngilicula ngenye indlela bafika estudio bangishintshisa wathi hayi lishaye kanjena ke ngabe sengicula ke iphupho lami ngawe ukuthi uphumelele. Iphupho lami ngawe ukuba nje uphumelele isifiso sami ngawe ukuba nje uphumelele noma kunzima noma kubukhuni nje awulahla ngithemba. Asilalele futhi. Iphupho lami ngawe ukuba nje